wonke umuntu ohleli manje sikhile enkinobeni bethi uNkulunkulu awuseke siza uthi uzothini amewa inengi ambe bathi yakhanula hayi kahle bafana ba hayi ngeke bafana yeza hayi ngeke bafana bakithi bayabona umaskanda uvalwe nje straight maskanda nayi top 10 la anje yabona ke manje sithi masikhuza bethi sinenza ndeqinisa buwa namhlanje nayi top 10 iyayishona ayakho umuntu ahambe olalela le nto othi ho weNkulunkulu nami ngithi impela uthi uyolalelani hayi ngithima ulalela akekho la top 10 njengamanje la sinabaculi manje top 10 nabanye abasile top 10 la ngempela ama artists serious alalelwa abantu okumele abahleli bemcimbi abenza imicimbi bazinayi top 10 la ne Spotify awudlali nezingane